Jeremiah chapter number 1 verse number 19. They will fight you, but they will fail. For I am with you, and I will take care of you. I am the Lord. Phakamisa isandla sakho. Bambulele bambu bambulele imfihlakalo yezulu. Bambulele bambulele imfihlakalo yezulu. Bambulele bambulele wabambulele imfihlakalo yezulu. Izwi lakho Baba siyalibusisa ngegama lika Jesu, amen. Awutshele makhelwane ukuthi bazawulwa nawe, ngeke bakuyeke. Awuphakama uthi angeke bakuyeke. Awuhlale phansi uthi angeke bakuyeke. Bazawulwa nawe. Abalwi nomuntu ofile, ngoba umuntu ofile u-useless, ngoba nezinja zikhonkotha imoto engahambi. Izinja zikhonkotha imoto ehambayo, emendawonye ziyayiqhamela. Uyabona wena, ngoba uyile nhlobo lohambayo, bazawulwa nawe. UJesu angeke ababophe izandla, uyobadedela ukuthi bahambe bayolwa nawe. UJesu angeke ababopha amadimoni, uyowadedela amadimoni ukuthi abuye azokuklinya ebusuku. Awuthi amen. UJesu angeke ababopha abathakathi baseMlazi, nalabathakathi baseNanda, nalabathakathi basematafuleni. Awuthi amen. Nalabathakathi bahluphayo lapha eNdwedwe, ngeke azababophe. Anithi amen. Uyobadedela. Uyobenza njani? Uyobadedela ukuthi balwe nabani? Balwe nawo. Hey, ngikhuluma nawo, bazolwa nawe. Angizwanga nyaka samakhalandi, bazolwa nawe. Ngikhuluma nawo, bazolwa nawe. Abanye bazolwa nawe nangamazwi, bathi uyazitshela. Abanye bazolwa nawe nangamazwi, bathi unempakamo. Abanye bazolwa nawe nangamazwi, bathi uba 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 ubamise kabi. Abanye bazolwa nawe nangamazwi, bathi une-pride. Abanye bazolwa nawe nangamazwi, bathi usidudla, unjani njani, umfushane, unomkhaba, unekhanda elikhulu, unekhanda elincane. Hey, bazolwa nawe. Abanye bazolwa nawe nangobuthakathi, bayophuma baye emanguzi, balanda izinto zokugadla wena. Abanye bazolwa nawe ngobuthakathi, bayophuma baye eMaputo. Abanye bazophuma baye eSwazini. Abanye bazophuma baye eZimbabwe. Abanye bazophuma baye kwaMhlaba uyalingana, ngoba solo kuliwa nawe, kodwa kunento abangeke baze baphumelele, angeke baze bakwehlule. Anginandaba, bayeke bakuzonde, abasoze bakwehlule. Noma bangakwenyanya, abasoze bakwehlule. Noma bangakhuluma kabi, abasoze bakwehlule. Noma bangakuthakatha, abasoze bakwehlule. Noma bangathumela izulu, abasoze bakwehlule, ngoba lithi iBhayibheli asikho isikhali esenzele wena esiyophumelela. Stand up and say yes. Abasoze bakwehlule, abasoze bakwehlule. Kodwa kona ukulwa bazawenza njani? Bazolwa, bazolwa. Omunye umama ungene ku-one on one, bengitshela athi, "Baba, ngale ndlela balwa nami ekuseni, ngithola bagagele eqeleni komnyango wami." Awuthi amen. Omunye athi, baba, bangishaye ngesiqitho, mara ngiyasola ukuthi lesiqitho eseselesele, ngoba nomzimba wami sowufana neselesele, nawo lamaselesele ngiwathola le egcekeni kwami, kodwa kuyimanje asihlukane, ndoda yami. Hayi khona, ungizwanga. Ukulwa kona bazohlwa, kodwa ukuphumelela basoze baphumelele, ngoba wena uhamba noJehova Jireh, uhamba noJehova Rafa, uhamba noJehova Shalom, uhamba noJehova Sebon, uhamba nendoda amadoda, uhamba nensimbi ehlezinye. Uthinte wena, uthinta inhlavu yeso likaJehova. Awuvuma uthi amen. Bazolwa nawe, wena kusazoliwa nawe. Uzawulwa nasemaphusheni. Uzawuthi nawuvuka ekuseni uzwe kahle ukuthi namhla bengisempini. Ungamangali, kuyaliwa vehle. Ukulwa bazolwa nawe, ukufuna ukukubulala bazofisa ukukubulala, ukukushaya ngestroke bazofisa ukushaya ngestroke, kodwa into zabo ziyajika, zogadla bona. Le stroke sabo zogadla bona, lokufa kuyogadla bona, lamadimoni ayogadla bona. UJehova ngeke aze avume nawe. Awuthi amen. Ungabe sabi, ngoba bazolwa na. Yithi, bazolwa nami. And nabangasalwi now, check yourself, khona ongasambi kahle. Bazolwa nawe, utshelwa yimini. Ngicela ungibabe kahle, bazolwa nawe. Nangabe uyasebenza, bazolwa nawe khona lapha emsebenzini. Nangabe uyayisebenza, bazolwa nawe khona lapho uyisebenza khona. Nangabe ifamily yona, le family izolwa nawe. Babodwa bazothi awusabanaki, babodwa bazothi unempakamo, babodwa bazothi uthwele, babodwa bazothi uyabaqindezela. Bazolwa nawe, kodwa uJehova angeke avume nawe. Hayibo, tshela makhelwane, angeke avume nami. Akakuzwa makhelwane, mtshela ukuthi angeke avume nami. UJehova uzokuvikela njengesikhukhukazi. Hayibo, awuthi amen. Uyokuvikela njengani? Njengesikhukhukazi. Uma beza ngapha, bhekane nabo. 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 Angeke avume nawe, angeke avume nawe. Ngeke avume ube inhlekiso, ngeke avume ube inhlekiso, ngeke avume bacelebrate ngokwehluleka kwakho, ngeke avume ube embarrass, ngeke avume ufe ngesandla sesitha sakho. Kodwa kona ukulwa bazolwa nawo, ikhova zokhala, amagundane azogijima emathayeleni, sowuzwa umsindo, kodwa ke ngeke avume nawe, ngeke avume nawe, ngeke avume nawe. Hayibo, tshela makhelwane, angeke avume nami. Emaphusheni uzothi na uvuka ekuseni uthi, ngiphuphe ngidla, noma udlile, kodwa ngeke avume nawe, ngeke avume nawe. Akwenzeka kwenzekayo, kodwa ngeke avume nawe. Abagadle nabagadla, ngeke avume nawe. Abashaya nabashaya, ngeke avume nawe. Abadize nabadiza, ngeke avume nawe. Abathakathe nabathakathe, ngeke avume nawe. Ngeke abayeke bangathakathi, bazawuthakatha, kepha ngeke enze njani? Avume nawe. Sometimes baza kufaka ipoison, ufike uphaphama esibhedlela, bakubuza ukuthi uphunyuke kanjani, uthi angeke avume nami. Sometimes baza kushaya amadolo, uthi sibona uhamba ngeenduku, bathi usinde kanjani kule induku, uthi angeke avume nami. Uzawungena kuma-operation, umzimba owodwa u-operate kayi-7, solo wena uyavuka. Ngoba akavumi nawe. Ngeke asavume nawe. Ngeke. Stand up, uthi angeke. Hamba, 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 uthi angeke, ngeke, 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 ngeke. Ngeke, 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 ngeke. Ngeke.